So bekungiphoqa ukuthi amagama okuhlabelela necilongo ngimfuna. Likhona nje icilongo nalesikhwameni. Hallelujah. Besides the songs that I write or the songs that I receive from the Holy Spirit, mhlawumbe masenginile. Ngiyayi-understand ukuthi khona engathi bayizwa kangcono inkosi. Bengabe sibuyela sithinta lapha la. Amen. Yebo. Angazi bazalwane. Mhlawumbe kunabantu abasha kakhulu abangabadala njengami. Amen. But there's a song in my spirit ngithe mangithandaza ngiyabona ukuthi alifuni ukusuka. So that's what I am hoping ukuthi uNkulunkulu uzosho something kunina ngayo. Abanye bethu siyalazi. Hallelujah.